Ngiyalikhetha unyazi lezulu. Ngibabingelele abangcwele ngezigaba zonke ezikhona ngokuhlukana kwazo ngaphansi kwelikhulu igama eliyingcwele likaShembe unyazi lezulu. Amen. Ba ngcwele ngimisiwe kule ndawo sekugobhoza umfula la ngemuva. Angazi noma kwenzeka kumina kuphela yini. Angazi ngempela into engizwa la ngemuva. Ngihleze ngiba semasabathini. Angaze nguzwe umfula ogobhoza la ngemuva. Khona umlilo labangcwele. Njengoba kuyakhombisa ukuthi ukhona umnini webandla. Ngiyacela sizothe simhloniphe. Abaphethe amaselula abawafake ku silent ukuze ingakhali iselula sikulomsebenzi. Waphela abantu babuye ba record inkonzo kodwa ke ayibe ku silent ukuze ingaphazamisi. Ngoba uma isikhala sikulento esikuyona igama lethu seliyacishwa laloku uyena owenzela umsebenzi ukuphazamisa ingelosi. Ngoba khona singababoni abakhona lapha phakathi kwethu. Njengoba singababoni umuntu nomuntu uhamba nezinkumbi zabantu bakubo. Abalaba bazolalela ngawe. Sikuyona inkonzo iqalile. Wake ucele manje indlebe socela ngesihlabelelo 155. Ngicela umuntu ayicelele indlebe ezivulekile kodwa ezikamoya. Ngoba lezi sinazi indlebe zikhona kodwa kuyakhulunywa mihla namalanga zizwe. Nenhliziyo ke iyamoya ngoba enhliziyweni nasengqondweni kulapho yonke imisebenzi umuntu ayiveza ngaphandle iphekwa khona. Izinto ezinhle ezenziwa umuntu ziqale iphekwe enhliziyweni nasengqondweni kuyikhathi iphumela ngaphandle. Asiceleke kuleli bhodi ekuyilona elipheka imisebenzi esigcina siyiveza ngaphandle ngabe mihle ngabe mibi. Ukuthi uShembe akasishintshele manje asiphe ibhodwe ke leli liyinhliziyo nengqondo elikamoya. Namehlo ke ngoba namehlo ayasilahla. uShembe uthi ngelinye ilanga uyayithuma nje ingulube phambi kwakho uthi ayifike kunikeza into edingo yena uShembe wena bese ubuka ingulube. Ngeensuku zokugcina abesethi mntanami wakwenzelani lokhu? Uthi baba hayi mina bengingazi lokuthi akwenziwe. Athi ngayithuma nje ingulube. Wena wabuka ingulube. Wangabheki into ekhulunywa ingulube ukuthi kanti le ngulube ikhulumani. Yini ngoba sisuke singenawo amehlo kamoya. Asicele loNkulunkulu asipha amehlo kamoya. Ukuze uma sesinawo lamehlo kamoya uthi makuphela inkonzo sibe sizuzile bangcwele. Ngoba inhloso yethu kuba la ukuthi sibe lapha sizofuna uNkulunkulu. Njengoba sizofuna uNkulunkulu sizofunisana. Yenzeka kusuka omunye angitholisele ngento nami engikade ngiyifuna ngingazi ngiyoyitholaphi. Ebese yangitholisela. Njengoba ke ngithi asefaka ama cellphone ku silent. Angisho ukuthi umuntu ayicishe ngoba eyakho phela sifake ku silent kodwa ingaphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu. Sibe sesiqaphela nokuthi ke ngihlebe nomuntu oseduze kwami. Ngoba awusekho enkonzweni mawusuke wahleba nomuntu oseceleni kwakho. Khona icala elibhalwe kuwe insizwa yangapha kwaZulu ihambile emhlabeni. Ithe inkosi ise emelo yaphinde yasho la emzimkhulu ithi thina boShembe masisakuthanda sifuna ukukusebenzisa sekubuyisa. Ngisho ngabe insuku zakho bese yiphelile.
Lensizwe ihambile emhlabeni ithema ifika ngale. Kwase kuvezwa njengoba sisenkonzweni nje kanje. Ibikhonza ukukhuluma mise esontweni ihlebe nomuntu oseceleni kwayo. Ngiyadabuka ngoba ukukhuluma esontweni sekuphenduke kwayimfashini kuyenziwa nje ngisho nabantu abangafanele. Ithi kwase kuvezwa ithempeli, kwase kuthiwa uyazibona wena lapha ethempelini. Uthi ngazibona ngikhuluma ngihleba kodwa bengingamemezi, ehlebela umuntu oseceleni kwakhe. Uthi lo msinde bengwenza ezulwini ungathi uphuma kwi loudspeaker. Uthi kwathiwa uyabona-ke abantu sebephazamisekile abayizwa inkonzo ngenxa yakho. Wathi waphinde emhlabeni uyotshela abantu ukuthi ethempelini akukhulunywa. Nobaba ufikile umkhulu kuyena wamlulela. Wathi mntanami mawusenkonzweni hlala uthule noma ngabe uyakukhulumisa umuntu umzibe. Ngoba thina suke silalele ngawe. Njengoba suke silalele ngawe meke wena walalela umuntu oseceleni ophinde umphendule sibe sesiyaphazamiseka thina. Namhlanje siphendukeke. Uma bukwenza bungazi. Uma bujwayele ukulalela ivoice note esontweni ungaphindi ukwenze. Uma bujwayele ukubheka ama message WhatsApp ungaphindi uwabheke esontweni. Ungaphinde ngoba labantu abalalela ngawe namhlanje bathi bona bayaphazamiseka. Asikiyeke ukuthi sikhonzela abantu bakithi uma soqhubeka senze lezi zinto engiyishoyo. Ngoba uma ukhonzela bona kufanele uzothe bajabule nje kusenkonzweni. Ngilandela ngemuva indlela kangaka angophelelwa amandla awukuya kanjalo nje. Ngilandela ngemuva indlela
Amen. Imbhalo 6. Incwadi yesifungo. Cela ngiphe yona oseyitholile. Omunye angiphe uDeuteronomy 23:21. Omunye angiphe uMshumayeli. Kodwa ngaphambi kwazo zonke lezi incwadi ngicela incwadi yeSabatha kuqala ngoba njengoba silapha yiSabatha. Kubalekile ungaqala ngeSabatha comment. Kubalekile ukuthi ke lento esihlangene ngayo ingasali. Ngaphambi kokuthi afunde ngiyacela unyazi lungembathe. Ngingakhuluma ukucatshangwa yimi nongibona ukuthi kulungile. Ngiyacela nyazi lezulu into yakho le wathi usemzimbeni wesibili. Asothi masenza lento sazi ukuthi akusiye yethu. Inomnini wayo. Mina ke njengoba inomnini wayo Nkosi yamakhosi ngiyacela into yakho uzenzele wena. Usebenzise mina. Amen. Ngicela ufunde ba. EyeSabatha qala ngeSabatha njengoba siseSabathini. Kuhle sikhumbuzane ngoba mhlambe khona umuntu oshiyenekile kulayini kumanje. Khona umuntu ozomangalela ulayini noma isihlahla aneke kusona kumanje. Kuhle sikhumbuzane ngoba isihlahla oneke kusona namhlanje sizokumangalela. Asikhumbuzane ke njengoba siseSabathini ukuthi kahle kahle yini iSabatha. Funda ba. EyeSabatha nje noma yipi ba. Exodus 35. Qale ke. Ushembe ubuthe bonke abantu lapha emhlabeni jikelele. Wayesethi ke kubo njengoba silapha khona izihlahla ezikhona lapha emhlabeni bangcwele. Ziningi kakhulu izihlahla. Kodwa uJehova wazahlukanisa lezi zihlahla wakhetha ezinye kuzo. Wathi bantu abami nazi izihlahla ezilungile ukuthi nizisebenzise nini. Wathi leza ihlale nje ihlobisa umhlaba. Umsebenzi wawo waziwa yimini ukuthi sizokwenzani. Nempela siyazazi izihlahla esizisebenzisayo. Amen. Sidla opatapeya, sidla omango, sidla ama-orange yonke. Akusukanga ekucabangeni kwethu. uNkulunkulu wathi ezihlahleni zonke ayidalile ukuthi ihlobisa umhlaba. Wayesekhethe ezinye wathi kodwa ziyosetshenziswa yithina. Amen. Nabantu nje bebadalile begcwele umhlaba kanje. Ningakhali nje ngoba no10, no20, no30 emathimpeni no100. Nithi hawu labana bezingane. Cha abakhethwanga. Badaliwe nabo impela. Kodwa wena ukhethiwe njengoba hlukanisa izihlahla wayishiya ezinye. Ukuba khona kwakho la awukuthatha ukubheke kahle namhlanje ukuthi kahle kahle ngakhethwa abantwini abaningi kanjena ngabe yini le special ngami. Qhubeka ba. Kusuka kusasa usuku lokuqala lokwenza intando yethu. Olesikhombisa lube usuku olungcwele kini. Namhlanje lolu suku onyazini lwezulu lungcwele. Akwenziwa lutho ngisho yena ubaba uzothile uhlela ubheke thina. Kodwa ngiye ngiluleke ngaka maNazaretha. Ningabi abangani nabantu bangaphakathi. Ngoba omunye umuntu ugcinona ethi ubona umuntu wangaphakathi enza into kanti abantu bangaphakathi abekho phansi komthetho. Asingayihlanganisi nabo kakhulu siphile nabo. Ngoba uzombona yena uthi hayi akaligcina iSabatha wangaphakathi. Ubese uthi nawe uzogcina wena uyena wakashema. Wena uzokholwa la. Njengoba uzokholwa hlala emthethweni. Lo mthetho uwona ufuneka emasangweni uma sesibheke lapha la kiwa khona. Ithi incwadi ethile khona la ebandleni ithi abantu abaningi bamisiwe ngokuyephula imithetho nokungayigcina imithetho. Ithi nabanye abagcotshiwe bamisiwe ngokungayigcini lemithetho. Ake sihlale nabagcotshwa ke manje sifune lemithetho ekuyiyona emisa abaningi abangaphambili ngoba sesizwile bamiswe imithetho. Imiphi lemithetho ebamisile? Oqala ilona iSabatha. Qhubeka ba.
kuphumula kuJehova. Kuphumula yonke into ngalolu suku uNkulunkulu alidalayo wathi alihlonishwe. Lowo owenza umsebenzi ngalo akafe. Ukufa akusho ukuthi uzofa ungcwatshe, uyafa uhamba. Zingalungi into zakho. Izingane zakho zingatholi lutho nje oluhle zabane zitholo kuhle. Kuyenzeka kanjalo, ngiyabonga baba. Nkosikazi. Cela ungifundeleke le ngiyicelile imibhalo 6. Iqale khona nje uhambe naye. uJehova washo kuMose ukuthi uJehova washo kuMose ukuthi khuluma kuba Israyeli usho uthi kubo uma owesilisa noma owesifazane lobulili obulapha ethempelini obuhlukene kabili ibona uNkulunkulu abhekise kubona azahlukanise afunge isifungo sokuthi ungumNazaretha. Njengoba silapha ithi incwadi asizahlukanisa isifungo isifungo. Azimisele kuJehova. Azimisele kuJehova, ukuzimisela kuJehova ukwenzani? Ukuthi yonke into ayithandayo uNkulunkulu athe uyayifuna kumuntu obizwa ngeNazaretha uyigcine njengoba injalo. Kubeka akazahlukanise newayini lotshwala. Njengoba kuziphasika nje abanye bazobejabula ngali wayini. Nala kuthini uyababona uhlangana naye umuntu exega nje ubone hayibo. Le nhlanhla ayisihamba kanje manje. Ya nomusa kangaka kanti ihlezi ithulele nje. Kanti iwayini seligijima egazini. Izinto ke njengoba sizofuna uNkulunkulu la ezimqhelisayo uNkulunkulu kithi lezo. Ngoba uthi yena sisahlukanise. Ukuzahlukanisa ukuphila impilo ethandwa uNkulunkulu, hayi ethandwa abantu, futhi ungasaba abantu ukuthi bazothini wena mawusunje. Qhubeka. Angaphuzi ubumuncu bewayini nobumuncu botshwala. Qhubeka. Angaphuzi amanzi ezinhlamvu zewayini. Angadli izinhlamvu zewayini ezimanzi nezomleyo. Zonke izinsuku zokuzahlukanisa kwakhe akakudla lutho olwenziwe ngevili noma izinhlamvu noma amakhasi. Izinsuku zonke zesifungo sokuzahlukanisa angaphuculi ikhanda lakhe. Ngiyabonga baba, sibosise. Deuteronomy 23:21. Umshumayeli ngesesefungweni njengoba sila senze sefungo. Isefungo senze noNkulunkulu awusaphuli. 23:21. Uma ufunga isifungo kuJehova uThixo wakho. Ngicela ukubuza bangcwele sonke njengoba sila safunga ngithi. Asizwe ukuthi incwadi ithini. Ungaphuthi ukukhokha. Ungaphuthi ukusigcina into isifungo senzile. Ngokuba uJehova uThixo wakho uyakubuza impela. Ngokuba uJehova uNkulunkulu uThixo wakho Uyakubuza impela kuwe. uyakusefuni sefungo wasenza kuye. Ube isolo kuwe. Uyoba necala mangabe ungasigcini lesifungo wasenza. Ngiyabonga baba. Ngicela ungiphe uMshumayeli 5:2. Simenyiwe thina sonke simenywa
Mshumayeli 5 verse 2. Ungaphangisi ngomlomo wakho. Ungasheshi ngomlomo wakho. Ngenhliziyo yakho ingasheshi ukuphumisela amazwi ebusweni bukaThixo. Ungasheshi ukukhuluma woqala uyibhekisise into kuqala kuyikhathi ukhuluma. Ngoba uThixo usezulwini usemhlabeni. uThixo ukhona emhlabeni ukhona ezulwini. Wena ngalokhu amazwi akho akoba ingozane. Ojwayele ukukhuluma ngomlomo wakho ngoba ikhona okungcolisa umuntu. Hayi indoda ekuthiwa yathi ngamhlazana ungayivali ba. Kwathi ngamhlazana ekuhamba usosobala emhlabeni yajabula athi awuhambile lo. Wayesefika ubhombela kwebusuku uthi mntana msuwonile. Unesono. Wathi uhamba ufike uvula incwadi eBhayibhelini ethi yilokho okukhipha ngomlomo wakho okungcolisa umuntu. Kopha ukungena ngomlomo akumngcolisa umuntu. Wathi usunecala ke mntana muwonile fanele uyokhipha inhlawulo. Ngoba ujabulela ukufa komuntu. Akube ingcosana ukuphuma kuwe. Lalela uhlaziye bese kuba ingcosana ukukhiphayo wena. Qhubeka nawo baba. Njengokuba iphupho livela ngobuningi bemisebenzi, kodwa izwi lesiwula livela ngokuvuma kwamazwi. Iyakufokeke baba lele ngilifunayo. Uma ufunga isifungo kuThixo, Uma ufunga isifungo kuThixo, ungaphezi ukusifeza. ungaphezi ukusifeza. Akathokozi ngeziwula. uNkulunkulu athokoze ngeyiwula. Feza kambe njengabo isifungo sakho. Ngiyabonga baba inkosi ikubusise. Safunga ke bangcwele noNkulunkulu. Njengoba ke ngizokhumbuza namhlanje uNkulunkulu uthi angikhumbuze ngesefungo. Ukuthi isefungo yini? Isefungo into yenza bese ubekela umgomo ukuthi lento uyoyenza kanje ngoba ufungile. Uma ungasayenzi kanje kuyobe usuyephulile leyo nto. Bangaka abantu ethempelini Mshumayeli? Noma bazogcwala emini? Bangaphezulu kwalokho. Nize nibatsheleke mabefika ukuthi ithe incwadi sebesephulile isefungo. Ukuthi usilungisa kanjani mawususephulile. Njengoba senza isefungo, ngaphansi kwale umbrella yesefungo, khona into ethi ngamasabatha mina ngiyoba khona ekseni ngibe khona emini. Ngaphandle mangabe kukhona isimo esiphoqa ukuyagula noma ngiyagula mina. Ngilele phansi. Uma ngingasekho mina ethempelini noMshumayeli akazi ingelosi yami izokwazi kanjani. Sengisephulile isefungo engisenze noShembe.